Angeke ungadinwa uma ubona yonke imizamo ekuyenziwa ebhekisa kuKhuzani ingaphumeleli. Angeke ungadinwa uma nibona yonke into enithi niyayenza ingamthinti, ingamdisturb uKhuzani. Sanibonge nibingelela, lesi Sindlovu Sobethu TV. Lapha sikhuluma ngoMaskandi, ikhaya likaMaskandi leli, nokubheka iy'ndaba-ke ezizakalayo endimeni kaMaskandi. Sikhuluma ngayo yonke into, kodwa-ke kunokuba sincome abaculi sithola sikhuluma amavidiyo akhombisayo ukuthi siyakhuza, sibhula emlilo engapheli. Alright, lapha-ke umuzi lo ikubo kwaMpungose la. uKhuzani lo owathola amandla wenza kahle. Mayenza kahle akwehlanga kahle kubantu abangamthandi, kubantu abemfisela okubi, abantu ade bembhala ko-Facebook, abantu ade bembhala kuma-YouTube, kubantu kuma-page amakhulu aziwayo ahlale ebhala ngayo lapha nakobani ko-Facebook, angenabo ubuso, ayifihlayo. Siyawazi-ke lawo ma-page ukuthi angobani, siyawazi ama-influencer akhona lapha nakobani ku-TikTok, aphilela nje ukuthi wona azothuka agxibhe umsebenzi kaKhuzani. Iningi labantu ababheheva ngakhona babhehevisa okwabantu abakhombisa ukuthi ngathi bathengiwe, hhayi ukuthi bathengiwe, babhehevisa okwabantu abathengiwe. Akukwazi ukuthi usuku nosuku, ilanga nelanga, kuyona yonke impumelelo uKhuzani asekaba nayo, kunabantu abazohlezi bebelesela bekhuluma ngaye usuku nosuku, bemugxeka for no reason. Emhlabeni whatever into oyenzayo, yonke into inesiphumo sakhona, inomphumela wakhona. Sometimes kuba umphumela omuhle or kuba umphumela omubi, kodwa uba khona umphumela. uKhuzani ukusebenza kanzima ngokuba nabantu abamlandelayo, abamxhasayo, abathanda umsebenzi wakhe, abasawuthandayo uMaskandi lo awuculayo, abangenankinga nawo, ba-happy ngendlela wenza ngayo. Abangekho happy abantu abathi abahlanganisi lutho naye. Thina sohlala sikukhuluma, silishumayele ilivangeli, nize nikhathale, nize nidineke, nithi siphindaphinda intoda, siyanabukelisa. Okusalayo angeke singakhulumi ngoKhuzani uma kumele siveze okuthize ngedlamulenze. Vele baningi abantu abangakhulumi kahle ngoKhuzani, kugcwele bona, and abafuni mase bekhonjwa ukuthi nina anikhuluma kahle ngoKhuzani, nihambe nothatha amavidiyo amgxibhayo uKhuzani lapha kwa-online, nizowasharela abantu, nenze ngathi nithatha ini, u-neutral. Aniwuthathi u-neutral, nisuke nithatha isayidi ngendlela enganakekile. Baningi ama-interview abawenzile ngoKhuzani, ku-Real TV1, Perfect TV, kuthiwa abalandeli baKhuzani bebizwa ngazo zonke izinto lezi, iy'mpukane, whatever, kuhlekwe kube njeyana kudele. Kodwa wawungeke ukwenze lokho komunye umculi ukuthi ungasuke uthiwa abalandeli benye i-nation. Lokho kwenzeka kubani? uKhuzani, for no reason. Abantu abakhulumela uKhuzani, abathi yibo aba-strong, baya-attack-wa, beze bebizwe nangamagama, bebizwa ngabaculi. Uzibuze-ke ukuthi yena inhloso yini? Bathi le eyenzakalayo ukuthi lize liphume igama, athi umuntu uKhuzani wenze ukuthi nokuthi. Ngoba yini? Le success eyeza nedlamulenze ayikaze vele ibaphathe kahle abanye abantu, kuze kube namhlanje. Uyisharela imilando yakhe uKhuzani, uyayiculela, uqhuba impilo yakhe, uyazama amabhizinisi lawa azamayo ey'bhadanisela, kodwa kunalokho uthola iy'ngane ey'ncane esey'fundisa umona, iy'ngane esey'fundise inkulumo enenhlabathi, bay'ncome, y'thuka inhlamba awukaze uyibone. Ubone le ngane ayinayo 17, 16, 15, kodwa nje ulimi alukho luhle. Kunomculi oshere inkulumo uthi nenzala laphana ku-TikTok, shuthi iyamjabulisa le trend lokhu yenziwa kula malanga la, ngokwalesi simo esivelayo, esibi, esibuhlungu, esivela omunye umndeni. Uthi nenzani lapho ku-TikTok? Uyayizwa loo nto leyo? So vele sizophila ngendlela esiphila ngayo ngoba abaculi laba enibalandelayo abanithandi, banisebenzisa njengamathuba uma ufaka noxhaka ukuthi bambe inyoni. They don't care ukuthi kwenzakalani ngani nangey'mpilo zenu.
niyolwa nina nize niphuke izandla, nilwela umuntu ongakuthandi, ulwela ujabule ukuthi umuntu uzokuphosta. Ukuphosta kusho ukuthini? Ividiyo le azoyifaka ngayo ichazani? Because ayichazi lutho. Sesizwile, sesiyabonga, sesikhulumile. Khuzani thina esaziyo ukuthi wenza kahle and akekho umuntu ombeka kahle. Cha, sayibonela ukuthi ithuba leli ukuthi si-educate abantu, sifundise abantu. Unfortunately, abanye-ke abakuboni kanjalo, banezathu zabo ngoba inhliziyo zabo sezaqoma. Uma seyiqomile-ke okwabo lokho, idlamlenze iyohlala iphumelela bafowethu, and akukho okuzokwenzeka kuyo uma uNkulunkulu esafisa, esamdinga emhlabeni ukuthi enze izinto. Awukho umculo wakho ozowehla noma kuthiwa kuney'namba ey'ngakanani, shathiwa ama-streams awu-100 million engoma kabani, 200 million. Lokho akuhlangani noKhuzani. uKhuzani uyidlalela indima yakhe, uphusha umculo wakhe ngendlela afuna ngaye, nange-pace yena emenza abe satisfied. Konke akuzuzayo uyizuzela yena, abalandeli bakhe bayakujabulela lokho. So ilokho engeke ngikusho ukuthi iy'dlamlenze nezidlamlenzekazi, ingoba kuyaziwa ukuthi uKhuzani uyinkosi yabo bonke omasikandi, ingakho bezama ngayo yonke indlela. Ingakho noma kuvele isimo esibuhlungu esivele emndenini, beyenze ibe ngabo lento, benza ama-post bekhumbuthi abaphephile, because kubona yonke into iyihlaya. Abacabanga ukuthi umndeni udlula esimeni esibuhlungu kanjani ukuyofihla ingane yabo. So siyaku-understand ukuthi lokho bakufundaphi, ukuthi uma kunesimo esivelile kube yihlaya, thathwe izinto zijikwe zingabi ilento kumele be-serious. Isizotha yiso esiyosenza sihambe indima ende emhlabeni. Ukuyithoba, ukuzehlisa ikhona okuyokwenza ukuthi emhlabeni uhambe isikhathi eside, ibanga elide. Ngisaphinda ngisasho namanje, Khuzani wasuke wenza impumelelo yaze yakushiya yaba ngaphambili kwakho, lokho ungabaphathanga kahle abantu abaningi. For the fact that wena uzenzela izinto and ufake isandla ngapha nangapha ekuzameni ukuthi ulwisane nempilo, ukuze uma kufika iy'khathi ey'nzima wazi ukuthi uzowela kule nto le oyizamayo eceleni. Lokho kuyinkinga, because awufiki uzocela uzokhangeza kubo, bafuna uzokhangeza. Yingakho ukubona izinto zikanje. Noma umuntu engowangakini Khuzani engakuxhasi, esuke eyoxhasa umuntu wale kwenye indawo, akusho lutho lokho, okwakhe lokho. Uyazi thina azoyithola lapha asuke yakhona, kodwa thina angeke singabuvezi ubuqhawe bakho nangendlela osusebenze ngayo, nanobuhle osubenzile kwenu ukuthi ukhulise ikhaya lakini, uvuse umuzi kababa wakho. Yilokho nje esikubongayo. Kodwa-ke umculo yiwo esiwudingayo kunina ukuthi nisishayele ingoma, si-enjoye umculo, sijabule, siqhubeke nempilo. Ilokho kuphela. Ngithi mina, abakwazi ukubhala ama-post, abakwazi ukugxeka, abakwazi ukuthuka, abaqhubeke ngoba yinto enayifunda emakini, nakuncela egcekeni kini lokho. Vele nobabwenu uyileyo nto le, unifuna ninjalo. Uma seniyi-weak, ningasathuki, ngeke afile kahle. Uyazi ukuthi manithuka ubani uyagxibheka, igama lakhe liyangcola. Kodwa lithi lingcola igama laKhuzani libe liphakama futhi kakhulu. Ngoba lokhu nimgudla nje, lokhu nikhuluma izinto ngaye, nithi ukuthi kuwukuthi, akusho ukuthi kuyophela abantu kanjani njani. Nisaphusha yena, niphusha yena phambili, including iqhawe lenu leniphushisa yena uKhuzani. uKhuzani uyohlela eyi-threat kumaqhaweni, uyohlela eyi-threat kwabanye abantu abanamabhizinisi abazama ukumvimba ngoba sebefuna ukukhweza lo ukuze befeze iy'nhloso zabo. Lezo uKhuzani angazivumi ukuthi bezenze egameni lakhe. Kodwa-ke ngoba sikhona thina, siyabona ukuthi kwenzakalani, sizokhuluma, sikuveze, siyibeke inkulumo njengoba injalo. Yibo-ke abantu abayoyikhethela bona ukuthi ikuphi okuyiqiniso, ikuphi okungamanga. Kodwa esingeke sikuvume amanga lokhu niwafafaza, lokhu niwakhuluma ngoKhuzani. Umuntu usuyayikhethela yena ukuthi ukholwa bani. Kodwa amanga angaphikiswa agcina eyiqiniso. Yilokho nje engifuna ukukuveza. Nisale kahle. Ngithanda nonke emakhaya.